Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngimkhumbuza ukuthi kusasa izingane zesithembu osibindi notirelo. Utirelo lo sesithi uyingane kaMayeni. Sesiqeda le mbuzo yenu ukuthi utirelo uyingane kabani as if animazi. We guys, uMayeni uyasirobha manje. Niyakhumbula ukuthi uMayeni behleli nobaba uMseleku noSibindi wathi beqeda ukukhuluma ngendaba yentombi nto wathi uMayeni akazoyikhuluma indaba yomuntu angamazi kodwa ucela ukuthi-ke laba bakhona ahlangane nabo enze i-meeting nabo ngoba ufuna ukubachazela ukuthi isimo saseMzumbe sinjani. Ungena laphaya eMzumbe kusho ukuthini. Wase uzofuna ukuxoxa nabo qala before uSibindi enza noma yini lathi uyayenza. Jiki ku-season 8 uMayeni uthi nje uSibindi uyamphuphela ukhathele indaba yokuthi umuntu ofuna ukuthathwa lo mthatho akazi nokuthi ukhuluma ngani. Wathi futhi ngisho ngathatha eyakaMacele, eyakaKhumalo, eyakaNgwabe angafakwa. Kanjani manje? Uphela nje season 2 ngisho nawo season 1. Ngoba uMayeni phela ngithi sike sambona before exoxa. Uphela season 1 izingane zesithembu silindele usuku la sibona khona utirelo noMayeni. Kuphela season 2 ilasa silindele khona ke. Kuphela season 7 uMayeni usewushoke yena wathi i-meeting izoba khona. Yabo manje season 8 wathi nje gede indaba yama meetings ezokhuluma izinto eyivele zikhona ku TV show. Ngoba manje makukhulunywa ngesithembu kuzobe futhi kukhulunywa ukuthi kuyingane zikababa uMseleku kubantwana laba bathi banephupho lalelo sithembu noSibindi noLwandle ababuka amakhosikazi kababa uMseleku bebuka ubaba uMseleku. Ngeke phela sichaze into evele ikhona ewubufakazi obuphelele ngoba nami ngazibuza lokho ukuthi uMayeni nazi izinto azibalayo kulaba ke sekuthiwa bazoba omakoti bakwakhe uzothini kubona ngoba vele uthando nesithembu lukhona. Uthando nesithembu ubufakazi incwadi evuliwe ukuthi into ozoyifaka kuyona inji. Wesi ke uSibindi ayikho into esithi nangu Nkosi yami eqoqeka ekhombisa ukuthi ke ukulalela uzokwazi. uSibindi akalalelani mase sikhuluma ngomjolo wakhe. uSibindi angazi ukuthi usaphethwe yini kodwa nje yona lento emphethe make nje kwakhulunywa akafuni ufisa kodwa mina ngazwe guys yabo mangilalela uSibindi ngimbuka mase ngilalela ubaba uMseleku ngimbuka ngibuye ngidideke ukuthi oyi-role model ubani obukela komunye kakhulu uyabo. Manje ngapha silindele i-meeting yatirelo noMayeni engathi ayisekho. Ngithathe lapha ku season 8 uMayeni udwebe umuqa ogqamile lo wama boundaries. Yabo uMayeni manje akasafuna uku-entertain into angahlangene nayo. Use-protect imizwa yakhe kakhulu. Into mhlawumbe sibuka ngathi akayenzanga before ngoba yabo nje indlela ayiyo manje usekutshela nje the way engafuni ngakhona ukuthi le angiyifuni le ngiyayifuna uzongihlonipha. Manje ngapha endabeni yengane esajola ngoba usajola uSibindi. Mhla uSibindi engashuthi iy'nkomo zidlula sengathi iy'nkomo azolobola ngazo eshuthe into seyicacile ila uMayeni esengena khona sekuthiwa-ke kuyalotsholwa-ke ngoba phela manje usezobe engena esigabeni sokuba u-mother-in-law okwamanje ugogo wabantwana ngoba abazukulu banogogo okuyena. Kodwa manje kuthiwa umjolo sowuthi nabazali inkosi yami bajolile guys. Badlula nabentweni abadlula kuzo bayalwa abazali babo ngokujola ukuthi ukujola kuhlupha kuphi. Ngesikhathi kusemnandi ngeke uzuyibona izinto ezithini ngoba usayingane. Manje ngafana nokuthi nje uMayeni uphinda into eyodwa mayevele
Koda-ke kulaba abahlebayo ngiyazi ukuthi why befuna ukubona uMayeni noTirelo. Ngiyalazi phela sesibuka nani lama-TV shows awu-2 bafuna ukubona uMayeni noTirelo khona into abayimakile. Hhayi ukuthi ngoba belindele ukuthi uMayeni uzobe ekhuluma iy'nkulumo ezakhayo noma bafuna ukubona nje uMayeni noTirelo mase befunda i-body language. Hawu cha bakithi aniyekeni uMayeni useshilo ukuthi guys, ngihleke indlela awasho ngayo lapha ku-season 8 ukuthi nje akasayingeni indaba yomuntu ofuna ukuthatha kwalowo mthatho akhuluma ngayo akazi ukuthi yini. USibindi nje uyayisanganela uyothi esemdala kuyila ebona ukuthi ufuna ukwenzani. Nalapho abantu bablame uMayeni ukuthi mayese uSibindi uyothi esemdala as if kunomjovo azofika ajove ngayo le ngane isanguluke icabange or ibanjwe ukuthi njalo ngiyakhula fanele ngenze u1 2 no3 kahle ngoba umtshelile wamtshela seyikhona la ku-TV wamtshela ngazo zonke izinto azenzayo wamtshela futhi ukuthi lezi zinto lezi ozenzayo zizokulimaza la manje sengathi angazi kufanele embhabhadise kuphi. Hayi nina futhi hayi niyajajana masenijajana ngoba nayo leyo ukuthi uzokhula abantu iyabadina ezifu ukhuluma into eyamanga. Zingaki izinto enizenzile zaba amaphutha wakhula wayisola ngazo. Zingaki izinto nawe oyixolela kuzona uyicasukelayo ukuthi kodwa ngangenzani ngoba usukhulile. Hhayi-ke mase kuvela omunye umama esho ukuthi ingane le izokhula ngoba ekugcineni impilo le uziphathele. Abazali bayasiza bona ekwakheni umuntu kodwa wena uziphathele ngezenzo zakho. Hayi bakwethu ningadlali ngeQueen yaseShwabeni size sibone ngoba ngempela kusezofika uSibindi nale indaba zakhe esingazazi ngoba nje wathi khona amfihlile uSibindi ube ngathi naye akasaphilile kahle wathi khona amfihlile kwenye interview wathi lo amfihlile umfihlele ukuthi uzoqhamuka esemshada. Kusenjalo wathi khona abafonayo befonela uTirelo ngoba uTirelo fanele approve. Yini la kayenza kuTirelo lengane ngoba phela uTirelo maye approve yini engasanikwa ukuba umamkhulu ngoba phela ama-calls kuthiwa avaya kuye yena laba abafonayo besho ukuthi nangu uSibindi kade engishela yena-ke batshele ukuthi uthini ebayale. Usami ngiyaxolisa ebayale ngicela ukubuza ukuthi ubayala ethini ngoba phela nayo ingane shuthi uyasho nje ukuthi ngicela ningabuyi la ngoba nizomitha. Uyabaxosha vele kodwa inkinga ukuthi yena ucalculative ubaxosha ngokweqiniso aphinde futhi ebaxoshe ukuthi ufuna ukugowa yedwa. Ufuna ukugowa yedwa uTirelo kuSibindi ngamuzwa kahle uphela ulo season 2 izingane zesithembu wathi okungenani indlela amjabulisa ngayo ebekhala wayekhala phela ethi kodwa indlela amjabulisa ngayo uSibindi athi asazi-ke bakwethu iyangihlekisa yonke lento into engihlekisayo ukuthi nje ngibona uMayeni ka-season 8 ethi akasayingeni indaba kaSibindi nokujola kwakhe ngacabanga indaba ye-meeting isilindile ukuthi hawu usarojwa manje ngoba i-meeting siyilindile akasayingeni kanjani kodwa-ke cha ngiyabona khona ngeke ngoba phela uzogcina engazi ukuthi ethini lapho uSibindi wenza la phambi kwabo ngapha bayamceba bamcebayo. Hhayi abahlali bengamcebi bayamceba bayasho ukuthi bambonile kuphi eThekwini futhi waze wathi nje iThekwini pheza sawu lo usazokhula uma isacabanga kanje. Umayeni-ke kufanele enze njani ngoba ayikho into azoyenza. uSibindi kufanele ayibonele ukuthi u-wrong uma yenza into e-wrong ilimaza yena
Yena-ke usajabulisa ukuthi kumnandi lokho kumnandi. Mase kungasabi imnandi sebhekana-ke ne-reality impilo ukuthi ime kanjani, ila azokhala khona. Gcani ngingazini ngizongihlasela ngikhathele angikho serious. Futhi into engiyinakayo guys, yambona lo mama khona usisi umama wayethi ngesikhathi se-COVID yilo moya lo. Hhayi iwona umoya guys. Akukwazi ukuthi sikhathala sonke nike nibone sonke siba ne-stress kanye kanye. Sonke sizizwe nje sifila down kanye kanye. Sonke sikhathale. Yonke into yenzeka kithi sonke. Yabo njengoba ngithi ngikhathele sengike ngabheka social media ukuthi bangaka abantu bakhathele ngathi hayibo. Nakho present bakhathele sikhathele. Yini lesenziwa yona thina? Uthi uyafika ngolunye usuku uzizwe ushawa uvalo. Uthi uyafika social media yabo nabo abanye bashawa uvalo. Uzwe ukuthi cha udown. Uthi nangomunye. Hayibo thina ngempela saze sayi-generation eyenzelwa izinto emoyeni. Washo loya mama wathi ilo moya we-COVID. Khona umoya lo angazi umoya onjani kodwa yiwo. Yiwo. Akuvumi lutho nje. Yabo ngisho kwendaba yefoni nje umuntu ngathi angaze ngenze njani. Guys hayibo indaba yethu asiyazi. Kodwa siqine emthandazweni. Umthandazo ngiyawazi unamandla. Asiqineni emthandazweni. Kunezinto nje ezihamba nomoya ezenzelwe thina. Hawu kudala siseyingane besine-peace and happiness and joy engachazeki. Manje yonke into nje iyadraina, yonke into nje iyacindezela. Hawu hayibo ngeke ngisabuyele emuva sesibadala sifikile la. Asisaphindele emuva kodwa nje yayikwaze kwakubi okwethu ukuba badala kuney'nkinga ey'ningi esingazazi. Uvele nje uzizwe ukhathele ungazi ukuthi kwenze njani. Ngapha uma uya odokotela bafuna uvume ngenkani ukuthi une-stress. Bafuna besifake lezi zifo lezi ozogcina usuthi hayibo ngizohanjelwa umqondo. Odokotela-ke babhizi nalokho. Banaleyo corruption nje. Ufanele nje ukuthi ufike lapho uqine ungavumi ngoba uzoyithola usuvuka kulezi ay'bhedlela lezi. Hayi Nkosi yami.